Right, grade 8. Ivideo yethu entsha ikhuluma ngama multiples nama factors. Yini ama multiples? Yini ama factors? Noma ngingenalo igama elisho ama multiples, kodwa fanele ukwazi ukubona ukuthi leli gama elithi multiple liqhamuka kwigama elithi multiply, ukuphinda phinda. Ayithi siyayizwa leyo nto, ukuphinda phinda. So yini ke ama multiples? Ama multiples ama answers esiwathola ngesikhathi simultiplya. Anegama lawo okubizwa ngokuthi i-product, kodwa a result from multiplication. Ayithi siyayizwa leyo nto, bese si refer kuona njengama multiples of a number. Yingakho ngithi kuwena yini ama multiple? Ama multiple yilezo zinamba sizoyithola ngokuthi sesimultiplyile inamba ethile. Lezi inamba ethile si multiplier ngama integers. Integers 1 2 3 4 5 6 7 ziyaba positive futhi ziyaba negative ngoba ama integers yiwo wonke ama numbers esiwatholayo kuphi kwi-number line yethu. Akhona a positive kwi-number line, akhona futhi a negative kwi-number line. Ake sibukeke mangabe sikhuluma ngama multiples. Ake sithathe inumber, multiples of a number, and the number that we are choosing njengamanje number 3. What are the multiples of 3? Ngenye indlela simultiplya ngo3. Asibukeke. 1 2 3 4 5. Sambe njalo siqhubeke njalo siyofika phambili siya multiplya la. Right? Siya multiplya la. Kodwa simultiplya ngobani? Ngo3. Simultiplya ngo3. Simultiplya ngo3. Siqhubeke njalo sibheke ezantsi. Angithi siyayibona la. Ubani ke ama results ala? Ubani ama results ala? 3 times 1, the answer is 3. 3 times 2, the answer is 6. 3 times 3, the answer is 9. 3 times 4, the answer is 12. 3 times 5, the answer is 15. So uyabona ke mangabe kukhulunywa ngama multiples of number 3. Sisuke ngo3 nanku 3 wethu. Sizo multiplya ini ama integer. Masikhuluma ngama integer suke sizo multiplya ini 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Yilezo number esiyimultiplya ngo3. Right? Kwesinye isikhathi lezi number esingama integer kuyenzeka kube -1 -2 -3 -4 -5, kodwa zona siyimultiplya ngobani? Ngo3. Thina ke kwa grade 8 asizukusebenza ngama integer a negative njengamanje. Sizosebenza ngama integer a positive wodwa 1 2 3 4 5. Kodwa sizobe siwa multiplya ngenumber ewubani? Ewu3 wonke. Angithi siyayibona leyo nto. Bese kuzothi ke lama answer esiwatholayo ngapha. Angithi uyayizwa indaba. Lama answer esiwatholayo ngapha iwona ke esiwabiza ngokuthi angama multiples of 3. Angithi yabona? Iwona esiwabiza ngokuthi ama multiples of 3. And mangiwabuka lama answers ethu, asiwabuka 3 6 9 12 15. Okay, hlobo luni lokubala lolu sesingaliqamba lolu hlobo lokubala nathi sithi is a skip counting. Is a skip counting. Sibala ngokugxuma ngokweqa inamba ethile. Sibala ngokweqa inamba ethile. Buka la, from 3 seqe u4 no5 saya ku6, seqe u7 no8 saya ku9, seqe u10 no11 saya ku12,
sequ 13 no 14 saya ku 15 ayithi siyayibona leyo nto siyazeqa ezinye inamba ingakho sikubiza ngokuthi is a skip counting. Ama multiples mawuthola nje ama multiples kahle kahle asuke esho a skip counting ukubala ngo 3 asibukeke ukuthi senze njani. 3 manguhlanganisa no 3 phuma 6 manguhlanganisa no 3 phuma 9 manguhlanganisa no 3 phuma 12 manguhlanganisa no 3 phuma 15 manguhlanganisa no 3 phuma 18 njalo njalo njalo. Kusho ukuthi iyodwa inamba engigcina ngiyihlanganisa la u3 lo engu-adda ku3 phuma 6 u3 lo engu-adda ku6 phuma 9 u3 lo engu-adda ku9 phuma 12 u3 lo engu-adda ku12 kuphuma 15 u3 lo engu-adda ku15 kuphume bani u18 ngiqhubeke njalo ku18 ngi-adda bani phuma u21 ku21 ngi-adda bani phuma u24 ku24 ngi-adda bani phuma u27 27 ngi-adda bani phuma u30 ngiqhubeke njalo ngize ngiyofika phambili. Kusho ukuthi ama multiples yilezi inamba lezi i-table ka3 3 times 3 is 1 3 times 1 is 3 3 times 2 is 6 3 times 3 is 9 3 times 4 is 12 3 times 5 is 15. So ilento ekhona vele kuma exercise books enu nasezincwadini zenu esibiza ngokuthi it's a timetable, counting timetable. Sase sithi ke lezo number lezo yilezi sibiza ngama multiples ka3, right? Ake ngithathe isibonelo esilandelayo. Uma ngizofuna ama multiples of 4 kusho ukuthi manje sengizobala ngo4 sengiyaqala ke ngiyabhala 1 2 3 4 5 6 njalo njalo ngiya multiply la ansizwana ngiya multiply la ngoba ama multiple siya multiply simultiply ngobani ke ngo4 4 4 4 4 4 4 iyona number esimultiply ngayo iyaqhubeka ke lento yethu ingane zami ihambe njalo iyoshona phambili. Ubani ke ama answers ala ubani ama answers ala asibheke ke ama answers 4 times 1 is 4 4 times 2 is 8 4 times 3 is 12 4 times 4 is 16 4 times 5 is 20 4 times 6 is 24 4 times 7 is 28 4 times 8 is 32 4 times 9 is 36 4 times 10 is 40 4 times 11 is 44 njalo. This is a counting type, a counting way, indlela ethile yokubala. Ingakho ngithi le ndlela yokubala esifunisa ama multiples kugcina kuyilezi inamba esithola lapha njengama answers izona ke lezi ezibizwa ngama multiples of 4, counting by 4. Asibukeke 4 ngasuka ku4 ngequ 5 6 7 ngaya ku8 ngequ 9 10 11 ngaya ku12 ngequ 13 14 15 ngaya ku16 ngequ 17 18 19 ngaya ku20 ngequ 21 22 23 ngaya ku24 anti yabona la. So ke ingakho ngithi mina ama multiples uma siwachaza kahle awanoma yiphenye inamba kodwa siwabiza ngokuthi is a skip counting, ukubala ngokweqa inamba ezithile wakha ipattern ethile wakha uhlobo oluthile lweinamba olulandelana ngendlela ethile eyodwa efanayo. Angichazi uma sikhuluma ngama multiple sifuna ukwazi siqale siwachaze wona ama multiples ukuthi yini ama multiples enamba. Ama multiples enamba ama result noma ama answers esiwathola ngokumultiplya ngaleyo number siyinikeziwe kodwa yini lena thina siyimultiplyayo suke simultiplya ama integer. Ayisiyabona suke simultiplya ama integers, a set of integers. Ama multiples of 4
sithatha u4 simultiply ngo4 kodwa simultiply ini ama integers numbers on a number line positive 1 zikhona ke nenegative kuyenzeka kodwa esikutholayo ikhona esikubiza ngokuthi ama multiples of 4 anti siyayizwa lona ama multiples of 4 mawubuka ke ukubala kwami ngisuka ku4 ngiye ku8 ngisuke ku8 ngiye ku12 ngisuke ku12 ngiye ku16 ngisuke ku16 ngiye ku20 ngisuke ku20 ngiye ku24 kanti thina ukubala esikujwayele sithi 1 2 3 4 5 ayikho inamba engiyeqala kodwa la kunezinamba engizeqayo ingakho ke ngikubiza ngokuthi kuyini ungasho ukuthi ama multiples of a number is a skip counting ngaleyo number leyo nanka ke abakho o to do wena uzongenzela lokhu okulandelayo ngifuna unginike to do wakho yilo ngifuna ungitholele ama multiples alezi number ezilandelayo inamba yethu yokuqala ngifuna ungitholele ama multiples ka2 multiples of number 2 ama multiples okay to do angibhala umbuzo ophelele find thola find multiples of the following given numbers ngitholele find ama multiples lezi number ezingama answers of the following given numbers ngiyakunikeza ke inamba engifuna ungitholele ama multiples azo eyokuqala unumber 2 ngitholele ama multiples ka number 2 eyesibili ngitholele ama multiples ka number 5 eyesithathu ngitholele ama multiples ka number 6 eyesine ngitholele ama multiples ka number 7 eyesihlanu ngangitholela ama multiples ka number 8 kusho ukuthi wena uzongitholela ama integers noma ngabe mangaki mhlawumbe ungaqala ku1 uyogcina ku10 kodwa uwa multiply ngo2 uphinde uwa multiply ngo5 uphinde uwa multiply ngo6 uphinde uwa multiply ngo7 uphinde uwa multiply ngo8 lawo ma integers kuyiset ngayinye njoba ngikukhombisile la ngathi ama multiples ka number 3 ngase ngithatha ama integers ngawa multiply ngo number 3 wonke ayise nginikeza lokho engikubiza ngokuthi ama multiples of 3 right multiples of 3 multiples of number 3 are these are multiples of number 3 kodwa mangithi ngiyakubuka lokhu hlobo lokubala ngisuka ku3 ngiye ku6 ngiye ku9 ngiye ku12 ngiye ku15 luyeqa inamba ezithile skip counting ukubala ngokweqa ukubala ngokweqa ezinye izinamba ukubala ngokweqa ezinye izinamba ukubala ngokweqa ezinye izinamba is a skip counting la ngikwenzela ka3 la ngakwenzela ka4 wena sengithi ngenzela ukubala ngokweqa ezinye izinamba ubala ngo2 ubala ngo5 ubala ngo6 ubala ngo7 ubala ngo8 ubala ngo9 ungakwenza uze uyofika la uthanda right sesiqedile ke ngama multiples sengifuna sibheke ama factors
noma ngeke ngibe nalo igama elihumusha ama-factor ngesizulu, kodwa lalela lokhu ukuthi i-factor mangabe ngichazela yona yini. I-factor yento ethile, into engena kuleyo nto ithi khaxa, ingene ifithe, ingabi nazo izimpawu ezikhombisa ukwehluka kuleyo nto, ibe nobudlelwano obusondelene kakhulu naleyo nto. Uma bekuthiwa angichaze i-factor ngokwe family, i-factor ngokwe family, mawungasubheke lento esibiza ngokuthi ama genes noma igazi lomndeni, maliyo testwa liyo checkwa igazi lomndeni, kutholakala ukuthi kulelo gazi kunobuhlobo obuphakathi kukababa nomama nengane. So into ekhona kini nonke lapho igazi, iyona ethunga ubuhlobo phakathi kwenu nobathathu, phakathi kababa nomama nengane. Ake ngichaze i-factor ngenye indlela. Uma ngase ngithi akuthathwe igazi lakho baba nawe mama nawe mntwana, bese liyoqhathaniswa negazi lembuzi yakhona lapha ekhaya, kodwa imbuzi, uzothola ukuthi igazi lembuzi negazi lenu alinakho ukuhlobana. Kusho ukuthi lokho ngenye indlela alinakusetshenziswa igazi lembuzi ukufakelwa egazini lika baba mayeshoda ngegazi, ayinakusetshenziswa inso yembuzi ukufakelwa ezinsweni zika mama mayeshoda ngezinso, alunakusebenza unyawo lwembuzi uma umntwana engashayiswa imoto enqanyulwe umlenze bese kufanele ayoxhunyelwa omunye umlenze bese kuthi uzoxhunyelwa umlenze wembuzi. Ngakho ke imbuzi ayinabo ubudlelwano ongabhlanganisa nomuntu. Ingakho umuntu, imbuzi noma inkomo noma isiphi ke esinye isilwane kuye usibiza ngenyama, ngoba naye umuntu kunezilwane ezimbiza ngenyama. Angikwenzele lento uzoyibona kahle. Uyabona ibhubesi lesilisa liyaba nabatwana, kodwa uma lithole abatwana besilisa liyababulala, kodwa selibabulele alibadli, ngoba kulona ingane yalo kakuyona inyama eyenyamazane. Cabanga ukuthi uyayizwa lento engiyishoyo. So masikhuluma ngefactor, sikhuluma ngento enobuhlobo ngalendlela yokuthi igazi lenu nama feelings enu alawula inhlonipho phakathi kwenu nobabili. That's a factor. Siyibona kanjani ifactor ke, noma ifactor ngokweinamba yini? Ifactor ngokweinamba, inamba that divides the other number that divides into the
into other number, or rather divides the other number and leaves no remainder. Uma kuthiwa chaza ifactor, inamba engena lapho ingene khaxa ingashiyi kungabaza noma ingashiyi ubuhlotshana obuthile ngaphandle. Ingakho ngithi ngisho iappearance yakho baye bethi ayuyazi ubani uyafana noma wakhe, uyazi ubani uyafana nobaba wakhe, uyazi ubani umalume wakhe nje ihambela. Basuke besho ukuthi ubuhlobo benu bulawuleka ngalendlela yokuthi awukwazi ukwehlukanisa kahle. Yebo wena uyimele nabo bayibona bayimele, kodwa kunalento phakathi kwenu esiyibiza ngokuthi ubuhlobo obuclosed. Asibukeke unumber 4. Uma sizobuka unumber 4, what are factors of number 4? Inamba ezingena ku4. Eyokuqala u1. Uyangena u1 ku4. Kungasali lutho. Enye inamba engena ku4, u4 uqobo lwakhe. Uyangena u4 ku4 kungasali lutho. Ingakho sithi masithi 4 times 1 is 4, and 4 divided by 1 is also 4. 4 divided by 4 is 1. 4 divided by 4 is 1. 1 goes into 4 4 times, and 4 times 1 is 4. Uyabuzwa lobu budlelwane, yonke into engiyikhulumayo iphenduka phakathi ka1 no4 iphelele lapho. So okusho ukuthi u1 no4 ba ama factors, bazihlobo ezinkulu zika4. Ngoba u1 ungena ku4 ka4, u4 angene ku4 ka1, u1 times 4 u4. Yonke lento iphenduka phakathi kwabo, bese laba bobabili la nalo it's a pair of numbers. Inamba lezi ezimbili ezingenayo, ezimultiplyayo, ezidividayo u4 ku4. U4 uyadivida into 4 ka1. U1 uyadivida ku4 ka4. U1 ngiyawumultiplya ngo4 kuphuma u4. Athi ayizwa la. So lezi inamba lezi zombili, it's a pair of numbers that we can use to get 4. To get to 4. Ezinye inamba yiziphi? Excuse me. Ezinye inamba yilezi. U2. U2 uyadivida ku4. Kodwa u2 ku4 ungena kabili. Athi ayizwa lento engishoyo. U2 ku4 angene kabili. So u1 no2 no4 lezi inamba zontathu ziyama factor ngoba ziyangena la. U1 uyangena akusali lutho. U2 uyangena ku4 angene kabili kungasali lutho. U4 uyangena ku4 ka1. 2 times 1 is 4.
athi ayizwa leyo nto kanye no2 times 2 no2 times 2 u4 u2 ungena ka2 u2 times 2 u4 u4 u1 ungena ka4 4 times 1 u4 athi yabo so lezi number ke izona esiyibiza ngokuthi ziyama factors ka4 makuthiwa ke asibhale inamba ezingena ku4 zonke njengoba zinjalo nezi divider ku4 zonke njengoba zinjalo kungasali lutho lezo number zintathu kuphela yilezi because u2 uyayiphinda yena yilezi lezo number u2 these numbers are factors of 4 u1 ungena ka4 u4 angene ka1 u2 angene ka2 ku4 bese kuthi u2 times 2 asinikeze u4 so u1 uyangena u2 uyangena u4 uyangena ku4 kungasali lutho so these are factors so ama factors enumber yilezo number ezingena khaxa kungasali lutho kuleyo number ake sibheke enye inumber nayo siyitholela ama factors ayo asithathe u6 as a number iziphi inumber ezingena ku6 eyokuqala inumber engena ku6 u1 enye inumber engena ku6 u6 u6 ku6 ungena ka1 u1 ku6 angene ka6 so this is a pair of numbers ezingena ku6 bese kuba iziphi ezinye mayisekhona u2 kanye no3 ziyangena nazo ku6 and this is also a pair of numbers ezingena ku6 ngoba u2 ku6 ungena kathathu u3 times 2 u6 u3 ku6 angene ka2 2 times 3 u6 so these are the pairs a pair ipair into ehamba ngambili angisho these are the pairs of numbers esibiza ngokuthi ziyama factors these are factors of number 6 these are factors of number 6 ake sibuke ukuthi lama factors ayakwazi ukutholakala mhlawumbe ngenye indlela wona ka6 uma sithatha inamba e2 si divide ku6 kuphuma u3 kanti ku3 u2 akasangeni sesizosebenzisa banike u3 si divide ku3 angene kanye asibukeke lezi inamba okuyizona esiyibiza ngokuthi ama factors nanku 1 nanku 3 nanku 2 nanku 6 uqobo lwawo nazi yalezi yanamba lapha ingakho ke lezi inamba siyibiza ngokuthi ziyini ke zona zingama prime factors prime factors of a number makuthiwa nje thola ama prime factors of a number kusuke kuthiwa thola inumber that goes into that number zingayishiyi inhlobo remainder
u6 ku6 ungena kanye, u1 ku6 angene ka6, u2 ku6 angene ka3, u3 ku3 angene kanye, kanti u3 ku6 angene kabili. So lezi number zonke lezi number ziyama prime factors of 6. Prime factors of 6. Bese sedlula la sizobona ukuthi iyipi enye inamba noma ezinye inamba. Ake sithathe unumber 21. Iziphi inamba ezingena ku21? Inamba engena ku21 u3 ungena ka7 kanye no21 uqobo lwakhe angene kanye. Kodwa ku7 u3 akasangeni, sangena u2 angene kangaki, u2 ku7 angene ka3 bese kuba u6 kusala u1. Bese kuthi kulo 3 lo divide ngo3 kukhama ku1. So inamba ezigcina zingena ku21 kungasali lutho. Oh, la we should have divided by 3. Sorry, we should have divided by 3. Sorry for that. U3 ku21 ungena ka7. U3 ku7 angene ka2. Right? Actually remainder e1. I-remainder e1 ngoba u2 ku2 angena kanye. Actually i-remainder e1, u3 there goes 2 times. Actually i-remainder. What if lezi number besizoyidivide ngo7 yena uqobo lwakhe? Kusho ukuthi sithi thina u7 ku21 uya kangaki? Uya kathathu. Bese sithi iyiphi enye inamba esingadivide ngayo u3 kube u3 angene kanye. So lezi number ke lezi izona ezingama factors ka21. Zubani ke lezo number? U1 lo no3 lo no7 lo waya kanye no21 uqobo lwakhe ngoba u21 uyangena ku21. These numbers are prime factors of 21. Ama factors lawayana. U1 ku21 ungena ka21. U21 ku21 angene ka1. U3 ku21 angene ka7. U7 ku21 angene ka3. Akusali remainder. Zonke lezi number zingena ngendlela efanayo. So ipair yokuqala le, ipair yesibili le yeyinamba ezingena ku21. So these are prime factors of 21. Wenze njani ke mawusufuna ukuthola for inamba ezimbili? Right. Asiwabhaleke manje ama factors ka21. U21 sithe ungena u1, sathi angena u3, sathi angena u7, sathi angena u21. Bese sibhala ama factors ka9. U9 ungena u1, u9 angena u3, u9 angena u9. Right? Ake sibukeke kulezi number zombili. Uma sifuna ukuthola okuthiwa njengamanje masibuka la sifuna ukuthola okuthiwa it's a lowest common multiple, inamba encane kunazo zonke, a multiple between u21 no9, inamba encane kunazo zonke, a
lowest common, incane kunazo zonke. I-common ikhona la iyama multiples of that number is 1. Incane kunazo zonke, i-common iyatholakala ku-9 na ku-21 futhi i-multiple ka-21 kanye no-9 u-1. Kanti makuthiwa asithole the highest common multiple noma the highest common factor, nala kungaba i-lowest common factor noma lowest common multiple, highest common factor noma highest common multiple. Yipi le manje enkulu kunazo zonke? Highest. But i-common iyatholakala ku-21 iphinde itholakale ku-9, ibe yi-factor ku-21 iphinde ibe yi-factor kubani? Ku-9. Leyo number u-3 yile enkulu ngoba le incane, kodwa yile enkulu etholakala ndawo zombili. Le incane, le iyatholakala ndawo zombili nale iyatholakala ndawo zombili, kodwa le incane kunale, so enkulu ke yile, encane yile. Ake siphinde siyenze futhi le ndaba ye lowest and common multiple. Asithathe ama multiples, angithi ama multiples senginifundisile wona. Asithathe ama multiples ka 4. Ama multiples ka 4, ka number 4, u4, u8, 4 times 1 is 4, 4 times 2 is 8, 4 times 3 is 12, 4 times 4 is 16. Bese sithatha ama multiples ka 3. Ama multiples ka 3, angithi ngifundisile ama multiples nje umultiply ama integers, kodwa multiply ngo 3. 3 times 1 3, elandelayo 3 times 2 6, 3 times 3 9, 3 times 4 12, 3 times 5 15, njalo njalo iqhubeke ibheke phambili. Ake sibheke ke la, a number that is common to both, the lowest, because masiqhubeka simultiply siya phambili khona enye sizoyithola. Masiqala ekuqaleni la ayikho, la ayikho, la ayikho, kodwa le nale ikhona ndawo zombili. Ayithi ayibona, ikhona ndawo zombili. So that one is a lowest common multiple or a factor between these two multiples. It's a lowest common multiple. Ngoba mabe siqhubeka la multiplier ngo 4, bekuzohamba sithi 4 times 2 3 4, 4 times 5 be 20, 4 times 4 be 20, 4 times 6 be 24, 4 times 7 be 28. Kanti mas multiply ngo 3 kuzoba 3 times 5, 3 times 6 18, 3 times 7 21, 3 times 8 24. U24 usiyavela la, no24 usiyavela lapha yana. So uyabona ukuthi mangiqhubha lezi number ngiya nazo phambili, kukhona la izobuye ihlangane khona, kodwa seziyohlangana enambeni enkulu because ziyohlangana ku24 manje. Because 1 2 3 4 5, u6 times 4 u24, kanti u8 times 3 u24, or rather 1 2 3 4 5 times 6 18, times 7 21, times 8 24. So
the lowest will be 12. Bese kuya ngokuthi ke the highest common multiple goya ngokuthi uhambe wagcina kuphi la will be 24. Uma senza inamba mhlambe si multipliers izigcina ku10 noma kubani. So from here usuyakwazi manje ukunderstand ukuthi ifactor yini. Sithe ifactor yenamba inamba edivider inamba engena kuleyo number noma kwenye inamba ingayishiyi iremainder kungabibikho insalela ezoba khona. Sase sithi ama factors ka4 u1 no2 no4 because yilezi inamba kuphela ezingena ku4 kungasali lutho. U1 uyangena ku4 ka4, u4 angene ku4 ka1, u2 uyangena ku4 ka2. Ayisiyizwa lonto kungasali lutho. Sase sizothi uma sifuna the factors of 21 yilawa ya, the factors of number 9 yilawa ya. Sase sithi uma sibuka between aka 21 naka 9 kuna indawo la is common khona, common ku1 zi common ku3 kodwa u1 mncane kuno 3, so it's a lowest common multiple is 1. Kulezi sitholela bese kuzothi the highest common multiple or factor is 3 because u3 mkhulu kuno 1. Sasa siqhubeka senza the multiples of 4, the multiples of 3 zase ziyaqondana ku12 ziyophinde iqondane futhi ku24 kodwa mawubuka u12 kanye no24 u12 is the lowest common multiple or factor bese kuzothi u24 will be the highest common factor or multiple. Yes, highest common factor between the two numbers. So sengikunikeza ke manje to do wakho. Ngifuna to do uqale ungitshele ukuthi imapha ama factors aleyo number engisuke ngikunikeze yona nanka. Imapha ama factors aleyo number engisuke ngikunikeze yona nanka. Bese ngithi between lezi number zombili yiphe common. Mawuyithola zimbili kusho ukuthi eyokuqala usuyibuka zona zimbili ezicommon ukuthi yiphe encane, then this becomes the lowest common multiple. Yiphe enkulu, then this becomes the highest common multiple or the highest common factor of a number. Nanku ukuthi do wakho in that case. Right. Sesiwafundile ama factor. Ngabakhombisa ngabatshela abantu ukuthi yini ama factor. Sesiwafundile ama factor nasi sibonelo nezinye sizenzile. Now to do wakho. Ku-to do wakho into engifuna ungiqaphelele yona nanku nansi instruction nansi into umyalezo okuthiwa yenze. Nanku umyalezo okutshela ukuthi yenzani. Kutiwa write down the multiples of the following numbers up to 10 digits. Bhala ama multiples alezi number ilandelayo uze uwabhale abe u10 kusho ukuthi azoba u10 aka 3 abe u10 aka 4. Mawusukwenzile lokho and then find the lowest common multiple and the highest common multiple. Kulokhu and then find the lowest common multiple of these numbers. Nansi into wena ozoyenza. Sengikukhombisile ukuthi i lowest common multiple
uyithola kanjani? Uqala wenza wala bese uyacheck ukuthi yiphi encane ekhona ndawo zombili ngoba kufanele ibe common kodwa kube ama multiple enye ibe enkulu enye ibe encane. Athi siyayibona leyo nto. La izoba common, la nala izoba lowest kodwa ibe multiple leyo number leyo iyodwa ikhona ndawo zombili. So these are your to do's. Mawusukwazi ukwenza lezi zinto uyobe usiyakwazi ukulandela ukuthi yini ama multiples kanye nama factors ngoba lezi zinto uzothi mawusuka kwa grade 8 ya 9 10 11 and 12 zizokusiza kakhulu ngoba siyobe sesikhuluma ngama multiples and factors but sesingasachazi kanje sewazi wena ukuthi kunini la kuthiwa khona i-common kunini la kuthiwa khona i-common kodwa incane i-common kodwa inkulu yenzani mangabe kunjalo kwenziwani futhi ngayo. So ke mawuba nenkinga kule section engiyichazayo njengamanje yama lowest common multiples and highest common multiples uyobe ususithinta ngendlela esithinteka ngayo ejwayelekile uncenge nomzali wakho ukuthi akulekelele akukhombise akulalelise lezi zinto uzwe ukuthi senzani. Khumbula njalo isiqubulo sethu sithi uyabuka ngesikhathi senza ulalele ngesikhathi sisho bese uyenza nawe ukuze ukwazi ukuthola ulwazi olunzulu lokwenza lezi zinto. Azikukhunike lezi zinto kodwa kuya ngokuthi wena uyayinikela yini ekuthini uyifunde ukuze ukwazi ukuyiphasa.